Incwadi yokuqala kaJohane, isahluko sokuqala nevesi le-10 ifundeka kanje. Uma sithi asonanga, simenza umqambimanga, nezwi lakhe alikho kithi. Wamukelekile kumnikelo. Akunzima ukuvuma ukuthi asiphelele. Sisho izinto ezinjengokuthi, ngingumuntu nje. Noma sithi wonke umuntu uyawenza amaphutha. Kodwa umbhalo usiphonsela inselelo yokuba sijule, hayi nje ukuvuma ukungapheleli, kodwa nokuvuma isono. Encwadini yokuqala kaJohane, uJohane ubhekana nesimo sengqondo esiyingozi. Ukuzenza sengathi asikaze sone. UJohane akakhulumi nabantu abangaphandle kwebandla. Uxwayisa amakholwa. Ukuphika ukuthi sonile kusho ukuthi uNkulunkulu ungumqambimanga. Kungani? Ngoba yonke indaba yokuhlengwa incike eqinisweni elilodwa. Siyizoni ezidinga umsindisi. Ivangeli linengqondo kuphela uma sivuma ukuthi sidinga umusa. Abaningi bethu balingeka ukuba balulaze isono sethu, basibize ngephutha, sisole omunye umuntu, noma sithi, nginjalo nje. Kodwa lokho akusikho ukuvuma. Lokho ukugwema. uNkulunkulu akazihlanzi izaba. Uhlanza izono. Ingozi yokusho ukuthi asonanga akukona nje ukuphuphutheka kokuziphatha, kuwukuzicekela phansi ngokomoya. Kusisusa kuwo kanye umusa esiwudingayo. Izwi likaNkulunkulu, iqiniso lakhe, ubukhona bakhe, ukuphulukiswa kwakhe, akusebenzi kumuntu ongeke avume ukukudinga. Ngisho namanje, amanye amaKristu awela ogibeni lokuzama ukubonakala engenasono, njengokungathi ubungcwele busho ukungabi nalutho olungasivuma. Kodwa amakholwa athembeke kakhulu yilawo ahlala evuma izono. Abazenzi abaphelele. Basondela kulowo okhona. Asisivumi isono ukuze sizuze intethelelo. Siyavuma ngoba sikholwa ukuthi uNkulunkulu uthembekile futhi ulungile ukuthethelela. Uma singabanikazi bezono zethu, sithola iqiniso levangeli liphila kithi. Akekho umuntu owake wakhishwa embusweni kaNkulunkulu ngenxa yobubi bakhe abuvumayo. Abaningi bakhishwa ngenxa yobuhle babo, okuthiwa